Lesi siteshi samaphoyisa savulwa ngonyaka ka-2015. Lesikhathi sivulwa kwaba nomcimbi omkhulu owawuhanjelwe nowayengungqongqoshe wamaphoyisa ngaleso sikhathi, uNathi Nhleko. Ngokusho komunye wabaholi balomphakathi, lesi siteshi savulwa sinezimoto zamaphoyisa ezine, kodwa manje akusabonwa neyodwa. Saba nalo-ke ithemba ney'moto ezazi ukufuka okuthiwa zizokwazi uku-operate isiza umphakathi. Saba nethemba-ke sajabula sibona umsebenzi wenzeka-ke okugcine usugqoza ukusebenzeka kwawo. Uma ungena ngaphakathi ukhangwa iqhuqhu lezimbuzi kanti nengqalazizinda yonakele njengoba ubona amaphepha amqoka nje ethe chithisaka phansi. Indawo yaseNtambanana indawo enezinga eliphezulu lobugebengu. Ngokusho komphakathi, iphoyisa kulesi siteshi lagcina ukubonakala ngasekupheleni konyaka odlule. Njengamanje abantu sebebhekene nenselelo yokuhamba ibanga elide ukuze besizakale. Sikhalisa ubugebengu impela kubendawo. Basinamandla impela nomina njengabe sengihambile. Ake indawo phela. Siteshi amaphoyisa asinawo futhi. Shunenkinga uyafona ukuze ubele kathi ugacele empangeni bekhomba ebhukhana. Ngicela sivusele yona amaphoyisa nithi ukwandisa futhi ebekhona engabe kunokuhamba la kusala kodwa la. Funa makuphuma la kungena amanye azobhasa kuze kuyose. Isiteshi yakhiwa kube ngathi izosisiza kodwa manje sibona asisasizakali. Sithi mhlambe siney'nkinga sikhonjwe ebhukhana. Imeya yomasipala uMfolozi nayo inxusa ukuthi umnyango wamaphoyisa ulisukumele lolu daba. Siyafisa ukuthi umnyango uyibukele eduzane le ndaba ukuthi uzoyirevive le police station and then bese ukuthi ulekelele nangensiza kusebenza ukuze umphakathi uzokwazi ukuthi usizakale ngoba sinekuphika ukuthi ezinye zendawo ngaphansi kwamasipala seMfolozi ezibukeka njengendawo ezinobugebengu kuleya ndawo yaseNtambanana. Ngakho kuba khona kwe-police station uzosilekelela kakhulu. Ibhuntshile imizamo yethimba lezindaba zethu yokuxhumana namaphoyisa ngalolu daba. Leli kamu lamaphoyisa elesibili kwalaxaziwe esifundazweni. Basekuqaleni konyaka odlule sabika ngelinye elisemfongosi enkandla enyakatho yesifundazwe. Lesi siteshi samaphoyisa esesimweni esibi asinazo izinsiza okukhona kuzo ucingo. Njengoba iphoyisa elilodwa elisebenza kuso kudingeka ukuthi lithumele u-please call me emaphoyiseni asekhombe uma kunesimo esiphuthumayo. Ezindabeni zethu kumzansi wethu channel 163 nginguNozipho Xaba ngibika ngiseMambuka eNtambanana enyakatho yeKwaZulu Natal.